Kubingelele ngiphinde ngwamukela mbukeli kusimanzo sikulethela zona indaba efika ngaso ke isikhathi amadoda ke ahlezi zilibhojozi noma ke abaculi bamaskandi bahlezi zilibhojozi lapha ke njengoba ke imfezi ke ikhiphe ke istatement sokuthi ke khona ke abantu ke abashela ke yona ke ingoduso yakhe lapha ke yona ke imfezi njengoba ke ishilo ukuthi ngempela ngomsombuluko noma ke ngolesibili ke izoyikhipha ke zona ke i-screenshot zabantu ke bona ke abashela ke ingoduso yakhe lapha ke kuona ke ku TikTok noma ke ku Facebook ko inbox ngempela ke amadoda ke ahlezi ke libhojozi njengoba ke uyizwela ke le video mbukele ngizokufakela yona njengamanje imfezi ke isho ngokusobala ukuthi ke ngawo ke ulesibili ke iyawakhipha ke ama screenshot ke abantu ke abashila wona ke ingoduso yakhe njengoba ke esho nokuthi futhi ke khona ke asebemsabisa khona ke futhi ke abanye ke abaxolisayo ke khona ke emaceleni ukuthi ke beshele ke yona ke ingoduso yakhe ngaphandle kokuthi ke akhiphe ke zona ke i screenshot. Siyabonga. Yeah. Nang sabis. Ay. Ngena lapha ngisabi lutho ngeveza Tuesday conversations. Kodwa ngiyahluleka ukumlibala emqondweni. I can delete pictures and conversations on my phone. Kodwa ngiyahluleka ukumlibala emqondweni. Awujalo mangilele ngiyamphupha sangnat kodwa ngiyamthanda njalo mangilele ngiyamphupha mangivuka ngiyamkhumbula lapho akasangnat